Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Golden Arrows 2, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by Utabiso. Yes, sabona all ama fans wethu. Yeah. La mfethu mina ngize la ground as a football fans. Yeah. Ngiyithanda lento ngithi rest in peace kuGubevu. Yeah. Gubevu ZN. Ulale kahle bese uhlala sikhumbula. Uma ukhona egroundini kumnandi. Sengizanje egaming kancane. Yeah, ithangene egaming kancane bafethu. Congratulations to Arrows. Yes. Sisivulele indlela. Ngiyamuza ubaba lo kade ethi bazovuka ngathi. Yeah. Basenkingeni bafuna uxoxa uNabi ngithi bangamxoxa umnandi. Umnandi. Bangamxoxa umnandi. Ngijabulile ngaye masandawana. Bamxoshelani. Umnandi. Unenzela umsebenzi. Hawu isikabi. Bangamxoxa uNabi. Alright. Niyadla ngoNabi. Uzobona sohlangana love charts yazi. Uzobona ngalelo la. Yeah. Thank you my man. Uzanquma iChiefs. Hawu noma kanjani. Uyanquma iChiefs. Na yes. Yabona ithuli. Iyasabi. Ngoba ithuli iyasabi yalazi udaba. Bayakwazi. Abayabi. Ubanquma ngakhi. So banika nje u2-1 kuphela. Njenge Arrows. Yipi man of the match. Namhlanje man of the match. Nomthetho Arrows number 1. Number 11. Number 11. Usibiye ya. Yeah, Usibiye. Or else ngaba umthizwa. Umata umniki. Hayi, ukhethe penalty. Hayi, at least ukube beyiqalile igame umthetho bengayinika yena. Umonela ushintshile igame. Yeah, ushintshile. Yeah. Bengayinika yena. Ngiyabonga. Ukube beyiqalile igame. Ngiyabonga. Thank you. Sha.